ngcono siyeke. Lalela uEliyazari wathola isikhala wasibamba wathi ayikho zothinta uDavid. Now into enginterestayo kuthiwa uIsrael wabaleka. Babaleka. Qhubeka mntanami mase babalekile kwenzakalani? Wasuka wabulela amaFilisti saze sakhathala isandla sakhe sanamathele enkembeni. uJehova wenza insindiso enkulu ngalolo suku. Lalela one man. Ngathi ngisho njengombhoro ukuthi ngizoba slice. One man made a decision. I will stand alone. If it calls for me to stand alone, I will stand. Namhlanje ngifuna abantu abathi uma kubiza ukuthi kube yimi ngedwa ohamba noJesu ongakhothamanga bonke bakhothame makubiza ukuthi kube yimi ngedwa makube njani. He's a God who uses one man to save billions. Ingakho mefuna indoda ezomegephina kathi apha amadoda uthi ngafuna one man, because if there is only one man who says Holy Spirit angengidayise ngevangeli mina moyingcwele ngengidayise ngevangeli mina, just one man. Asidinga abantu abawu-50 bazalwane, sidinga umuntu oyedwa ozothi Lord set me apart. Shakapakatahataha ikatabahasama, just one man. Funda mntanami thoba sebenze njani? Emva kwakhe kwakunguSami indodana kaAge umHarari. Akwayiqeda kaEliyazari uma esenamathela inkembe yanamathela yenza ithathu. Wena ziphi inhla zohamba noNkulunkulu? uIsrael uyabaleka uma kiwe empini, indoda iyalwa iziba nethathu. Engicabanga ukuthi kuba isaphila namanje, ngiyacabanga ukuthi ngabe indoda ekuhletshwa ngayo kuthiwa uma ufuna mhlawumbe kugama kuthiwa uvusi thi uyombona ngesibaza ezandleni, kuyoxoxwa ngaye azafe uze kuphele namanje sixoxa ngaye ngoba wahamba noNkulunkulu, wahamba walwa emelu Israyeli, wangama impilo yakhe waze waba nesibazi. Eyamanje generation ayisifuni isibazi, ukuba kuyangathi ngabe yonke into izalula. Ebona generation esinayo manje uthi uma umkhuza uthi ugqoke kambi mntanami, mntanami ungagqoka kanje enkonzweni, aqumbele ahamba goduka ekhaya. Ngishumayela emtuba ngelinye ilanga kwelinye ibandla ngePassover, uma ngicela ukukhuluma into bese eza kimi umfundisi ekhala ethi bekuuNkulunkulu bengimangele ngathi uyayazi le ndaba, uthi izolo ngikhuze intombazane ebigqoka ustomach out iworship inephimbo elimnandi kodwa iveza isiso, uthi ngathi ngiyikhuza yaqumba yadikila yagoduka, kwathi kuzinkonzo yasebusuku kuthiwa yavela yagqoka isiketi esikhulu esikhushuzelayo, yagqoka isikipha esikhulu kuthiwa yangaya kwi-worship team, kuthiwa yalokhu igida phambi kwamama umfundisi. This is the generation. Niyasibona ukuthi sibhekene nani bazalwane? Sibhekene nezingane ezingatshelwa. Uthuma umtshalo uthi uNkulunkulu akakhonzwa ngale ndlela mntanami, akwenziwa lokho, awukwazi ukuveza isisu. Dina umuntu ahamba thatha iBhayibheli, wena ufuna ukuncenga ngisho sekufanele uyodumisa, kodwa uyazazi ukuthi you have a weapon of worship. Fanele ukhothanyelwe wena, futhi uma bengakukhothamelanga uyaqumba. Wena udinwa noma sekubongwa abanye wena ungabongwa. Ngathi uyenzela umfundisi noma umfundisi, kanti njengoba usibona sibambe iposition asinandaba. Mina ngiphathwa mama uJob mama NJ namanje anginandaba ukuthi uthini, as long as uJehova ethe well done my faithful servant. And
kunezibazi zakhona. Jeremiah uthi wangiyenga ngayengeka, unamandla kunami. Uthi ngangingasafuni ukukhuluma ngawe, kodwa kwangazi uthi umlilo uvalelwe enhliziyo ugijima ethakasa, ugijima emathanjweni. God is raising a generation that is not ebazalwane ayincengo le generation icontrolwa phezulu. Abantu babuya emva kwakhe ukuba baphange kuphela. Awuphinde leyo party futhi. Abantu babuya emva kwakhe ukuba baphange A kuphela. generation that wants to gain and not lose. Kuthiwa kwathi uma kuliwa zabaleka lezi imambala zayoqasha. Zaqasha ziqobile ukuthi uma bewina sizophuma siyokwenzani, siyothatha, siyotapa. I-generation yomtapo. Abakufuni ukujuluka. Abafuni ukuhlala noNkulunkulu kodwa bayithanda lempahla. Bathanda nalempahla. Bathanda lempahla, bathanda lempahla. Bathanda lempahla. Kodwa mase kuyisikhathi somlilo bayabaleka. Angeke balandele umpostoli uNtsibande uma nga-attend abantu abawu5. Nama-worshippers azonyamalala. Kodwa once kwagcwala kanje khona uzombona okade wangigcina usefuna imic. Ngoba i-generation ewathandayo amehlo kodwa ayifuni ukuze